Ngoba mina dewa sangibona ngake ngaqaleka phambi kwabantu abanakude. Bathule ngathi abangiboni, bathule ngathi ababoni, bathule ngathi ababoni. Ngoba senginemali, senginento zami, bathi ngihlanyiswa imali, kade ngihlanyiswa indlala. Bathule ngathi abekho, bathule ngathi angiboni, bathule ngathi angiboni, bathule ngathi abangiboni, bathule ngathi angiboni, bathule ngathi ababoni, bathule ngathi ababoni. Ngoba senginemali, senginento zami, bathi ngihlanyiswa imali, kade ngihlanyiswa indlala. Ngoba mina kade wasangibona ngake ngaqaleka phambi kwabantu abanakude. Bathule ngathi abangiboni, bathule ngathi ababoni, bathule ngathi ababoni. Ngoba senginemali, senginento zami, bathi ngihlanyiswa imali, kade ngihlanyiswa indlala. Bathule ngathi abekho. Sisho kanjalo zandidlamidlala bhidliza imhlangano yamanye amadoda emini ilanga libalela usuka nini madoda hawu yeka bo. Utshela yimi wethu umzulu wagogo aqazile ufukufulofu dodala ohlala kofelisa ufukuza kweni isitha sentombi madudisela umkhwekazi. Yeyi kusezana awugibele phezu kwabo mfana wangakithi emakhaya. Shana wemadoda. Alugijima mzukulu mfakazulu mkhonto nonunguza amanqaba amadoda amaqede wajika umuntu ejisha phange phange. Zaqhekeza yaphusha umnazi yaphuma diwena umuntu osakhishwa into ezazi iqembe zomuntu abambile ukuthi ziphangwa bengaka. Usiyabapha ziyaqinisa zitsilinga ungane kanyadaba ifuna egcekeni udaba lwendaba sesifumeni siyabamba siyafinisa likazi. Sithi ngeke sisafanele inkomo ezilisha umnyane engangisethathe njalo umntana omntana. Umfazi ogane kabondela kwamthakathi wela indaba isithatha somnambela qula kusamaqala maqede singaxoxeli muntu. Imali kayibekela ibekwa lifuna kuphele inhlamba kayibekezelele kungithuke ngabe ebusuku bayizolo ungithuke ngomnyama wangibiza ngomama. Ngibonga nakaJesu anyana amatoma ifane ekhehlela kwasona izinqinda simsika umkhwenyana sosika bamubhayo makoti. Sikhipheni igubhe ekhishini hamba okha amanzi makoti ungayikhohlwa inkelelo sika igubhu uthuthula ithi khandi fonela. Athi sigubha amagqeba xwayiziso lokubuka abafazi lena ngomhlane nje kaniphekile njalo wazuka siyodliwana. Le mfinyezo ekhala ngomnyama yisigubhu somoya flathela ufu. Umsila lwayisheleka yundosi lempisi indoda kayifihlwa abafazi noma ingagana ngabafazi abayishumi. Umbongolo ziyahlaba ziyamsikiso ibhibiza umuntu ebhayiza ngebhayisikili. Ungane ziyakhula ziyakabalaka ngumgodi nozimbabwe inhliziyo zamashinga zikinga ukucasuka. Zicopha amanzi amancane zithenga utshalo kusale ngayizolo. Elehamba nozicucu zikathuye zinoguquzela zijubane zithi ubhongo uzuphuza kanjani ubhongo. Awusayichawula mzukulu lengoma mfokaZulu usayichawula lengoma kwajabula insizwa. Kwajabula umalusi umfokaButhelezi nqulu. Kwajabula ubaba kaMhole kani. Kwajabula abantu abasuka umzukulu kaBheda ngayo. Umqongo umfokangema ukhathala bhenguza umfokantuli. Adosiza wekhanda lengulube mfoka amaphanga wayihlaba inkuzi othi masihlaba inkuzi ungibekele isihlahla mase usibheka usibhekise ominisi. Ajabula umadlangala umfoka mavuso madoda phansi lethi Baphinde bajabula ugodeshini umfoka mjani. Athi wadlala kancane madoda umshela indoda engaziwa unobangela wabangela amadoda ukuhlupheka umshintsho igwila zezikhala. Bajabula usitolile madoda umfoka amanandi umfana obangazifunda abanye bamkhombe emgamathini abanye bamkhombe ebhangeni. Awu sitolile umfoka mkhulu usinakho buthelezi nqulu. Wenza umfoka mkhulu awusukanini madoda umatshintshi esigodi angiqhatha namehlo amabhungu nje susa amehlo kudala ngayiyeke yakini. Ha! Ukuthumela umfoka amaphisi masondo abanye bathi bavile umelusi umfoka nxele phezulu kwanongoma. Umadela madoda akhiyijelasi. Unyokanyoko umfoka mkhize madoda ingaphela egabe ngokusa phezu kwamakhanda amanye amadoda. Usabela inkuzi malanga kodwa ngithi mina mabhikizi. Awosiza wemhlonipheni mfoka amaphanga ubatshela ukuthi ngithe kukhulu kwincelisa ungayisaba. Ayona babhema sehleni semakhaya basilindile odali siyobaphaqeka abantu sehleni nabo lapha eGoli siyobaphaqeka emakhaya siphinde sinyuke nabo ngoJanuwari siyobaphaqeka la eGoli. Kanti ubani ubaphaqeka abafana bakithi ngoba yimi ubaphaqeka. Khuza ingane mami ngaye emalawini emalawini kuyalimala khona thina umaphaqeka. Ujalapha aphinde kwakhe uthela umfoka mgozi madoda kwasuka umusuka phe kwakho umfoka Zulu kwajabula uDS umfoka Nene. Umusa umfoka Mvubu madoda awusuka madoda isilwane samanzi. Kwajabula unanani intombi yakwaZwane. Awusuka le madoda kwajabula usineliso madoda umfoka Shelembe phansi emsini. Kwajabula ungilandela umfoka Zuma, kwajabula uHathebe, kwajabula umncawu umfoka Dlamini. Awu suka le madoda. Ithumbu labanomzane bafana bakithi lihamba nommengo kanjanasi. Khulekani bafana bakithi kade ngakutshela ngathi umuzwa sekhaya uyona insizwa insizwa yimi umsizwa kuhleli kahle emabuhleli lakini. Ngiyakunika imvumo ngiyakunika igunya ngofika ngizokuthatha ekhaya kithi kwamthezana emangcwabeni nofeni ethathe mahhala ha. Ayikho into engiyoyenza ngoba vele ngibe sengifile. Kusho mina abafana bakithi indaba ebalela abafazi namadoda isimene edwala ehlula amakolo sinamajongosi balanda umfana wathi yawulima nawo wafuka wabhathi uma hambe ehle kuba nenhloko ngenxa yokuvika amazolo inquqe eqhuba ikhwakhe yawangena mgobeni ivele ikhokha amaqede lingazokodwa benesigusha kuphela. Athi uzatshela nina njalo wethu umqoqo lwengqolobane saqonda saquma saqonda abaqala baqonda basonqenqemeni ziguqe ngaqundakala umselo ntombi eqala imqalazi imqoma imqabula iqabula ifunde elibaqoka elibaqola athi inqokoze eqekota eqeqa umafenda aqulekele nje neqeqa wehlule waqubuka amaqembu aqala nayiqala. Ngegama lami laphihlika iqandwa qhabaza umntwana kagqamile laqala ziqeqele qiqili umkhala laqala zamaqele leqiqili salibamba nje. Yake nize nilunge bafana bakithi, kade kanitshela. Khulekani bafana bakithi, upheni intulu umakoti wakithi, imbangi ziyogcina ngokugeza amehlo. Wanqoma zimshela zimnengi imbangi ezasethekwini, zimgabisela ngolwandle, mina ngimgabisela ngamagama othando, ngimtshela ngithi ngempilo grand, ngenhlalo soft, ngothando good excellent. Wayezohlala kanjani bafana bakithi engaqomi? Ngimtshela ngithi ngidayisa ama-snacks ekhaya, zonke imbuthi kuyoba ngezakhe. Ngimncenga bafana bakithi, ngithi ngifisa benkanyezi yami engiyoyibuka njalo endlini ukushona kwelanga, abanye abafethu begcine ngokuyibuka esibhakabhakeni. Ngimtshela, ngimncenga ngithi ngiyomthoba ngisho engalimele. Awu kodwa bakithi, umntana omuntu, awu kodwa nkosiyami, ngaze ngamkhumbula umntana omuntu. Nize nimtshele ukuthi ngithela siyohlangana khona kuyonqamula amalisi, bese ngimsha ngenkulu inkuzi yothando, kwazise phela yiswidi lami lokuzenzela leli, ngoba elokuthengwa liyashesha ukuphela. Kulungile mzukulu mfakazulu, asibathatheni abafazi abafundile, kodwa umfazi onediploma yalapho ayifunda khona. Hayi kamzinto baba, yimi engishaya umthetho la. Amhlophe amathi ngabafazi abaganile ema-B&B, afa yaphela imizi yobaba, kanti vele bajolela khona. Ngabe siyogana kubani makunje? Awu kodwa nkosiyami, akuzaphela mina njalo wethu ubhakela zamashinga ziyagqitha ziyakhutshela. Yikho insizwa egoli bafana bakithi, asikho isiqhwaga. Yikho ngithi ubhakela zamashinga ziyagqitha ziyagqutshela. Umkhethe lezi inkukhu eziginyama gidinga gidigidi, suke eduze kwengidivana. Amanqonda sogqokweni isidude silithi ntombi sivimbe ngomnyama, sayishela sayibambezela sayithuma emendweni sanyamezela. Ikhulu ibhakede lincane ibhikile, ukusutha kwenkonyane kuthikiza umsila, ukusutha kwengane ibambobhoza. Kusha kwesikhukhukazi ezaleni kusutha itshele untuka inombalo ziyajika ngoba ziyamjikela umninizi. Intombi yaqoma fulela makoti, intombi ibuye nentulo, isiqonqo, isichotho chiliza isichotho kwagogo erondweni. Yawula amabhavi ithi yasesabi sidube ngejubane. Ntamo zomthandazo ziyeluka ziyephotha, ezinye dlala eqole zakho zenza iqhele. Induku seziyakusindwa ikhiphe ngolaka, wangizuma wangishushumeza. Ziphi zakhamuzi sihle isandla ngongadlalele ephaketheni, umthombo kalelo ngene ngephutha ebhaketheni. Bazongenambiza ngumaqondwane useshendeni lakhe bhacu zimbili ukushona kwelanga seshende esinye sikamaqondwane. Yakhupha ihlakala zomahlalelo ukhandiva. Ithi bashaya mzukulu mfokazulu, uzipho zokhozi ziyazulazula phezu kwamawa. Umsila loyintandokazi komama ekhishini. Ugoga ukhumbula umama, uyawucabanga untombi sewusabakela. Ayisengihamba bafana bakithi, kude Friday la ngiqhamuka khona kwangena etsheni endaweni yakwaNdlandisi. Ayizwakala uMangcobo bafana bakithi, ngiyabona wathola indoda eyomthembisa ukuthi izomqabula imfaka ulimi emlonyeni. Laba zenzeka emalawini kude kude kwanongoma, namanje kayikhohlakala. Ayikhona bafana bakithi, konakala kule game, babili esiginqini kulo nyaka. Umntanzi umntakazezi umnandi ebhemile usuka eduze kweshana isithutha senkuzi majikele eshomeni. Bese bawusamukela umfokanyandeni kanomkhashe lowo. Ayiwawudlala madoda ucela umusa umfokazuma uphesigidi, wawudlala ucela umusa umfokazuma madoda uphesigidi. Awusuka nini madoda ulele zahlehla buyele ekhaya konina kude kude kwaduma kude. Awusuka nini madoda, kanti ntoni kabendala madoda uthuthana umfokandlovu lapha emabhathinini. Awusuka nini madoda. Isukaze sibatshela saqhamisela amaqanda alisho umaphenduka akhala ngenyendezona, kanti wona nengoma engenasipiliyoni. Ha, nakwikostina uye nje. Kade wazi ayibabili bafana bakithi nakwi-keyboard umlabalaba umfo kakhumalo awusuka madoda umfo kaphepha elibomvu bathethe umfo kabhuthuku phansi le kwalamabhenanyawo. Abizatshela mina njalo wathi usiva inethu. Abukise. Ngoba sengintuzami ngithi ngihlanyiswa imali kade ngihlanyiswa indlala, ngathule ngathando, ngathule ngathando. Angeke lambe ngale kabhuti sikhona. Uma kukhona okushodayo ngiyanikhulula nokhuluma. Ngisabela. Ngeke lambe ngale kabhuti sikhona. Uma kukhona okushodayo siyanikhulula nokhuluma. Hawu kwakushabonge. Hawu bedlala ngami, bedlala ngami. Bethi angeke lambe. Hawu kwakushaboza lolwami. Hawu ngoqhaboka bedlala ngami. Onkabi laba bahambe kamalombe. Ukuthula nenhlupheko. Ulale adingwa baphaselana bodwa, ulale adingwa liphume emva kwami. Wecala likababa, wecala likababa, liyothethwa yimi. Hawu, ngimncane kangaka. Ulale adingwa baphaselana bodwa, ulale adingwa likhishwe emva kwami. Hawu, wecala likababa, wecala likababa, liyothetha kanjani mina ngimncane kangaka? Webabando mama wami, webabando mama wami, webabando mama, webabando mama. Ukhule nawenzayo ngokusala thina, ukhule nawenzayo ngokusala thina. Bathi uyakwazi ukudansa, ngidansa kahle, ngidansa kahle, ngidansa. Bathi uyakwazi ukugiya, ngigiya kahle, ngigiya kahle, ngigiya kahle. Leli cala linzima kabi, icala linzima lokushela umfazi omuhle eganile madoda. Wecala linzima, liyothathwa kanjani? Liyothathwa ethuneni lokushela umfazi omuhle eganile madoda. Sasesabebeki saliwe sentombi ngudumani basemathothula bedlala amadayisi. Uye lo mfana ungenamali. Utshelwe ikhava lebizelayo esihlenge yoshana emgodini ezihamba nephansi okubona amancala abuka intanga yakhe. Iqunqele ithuka elimnyama balelwa zinyoni ebyangilosi ithuka elimhlophe umathandazini. Utshelwe uye njalo umaqoza nenhlabelehla amenza babhema qede babheme ngesomqaloni. Umekwa magabele insizwa insingizi emnyama umabili izulu. Niyobe kuyizama zitha zami kwabamnyama emzini yobaba bethu. Niyobe senitshala iy'hlahla zamathuna emzini yobaba bethu. Utshelo makhala entathakusalo njengezagila zamapisi ngqo ngqo ngqo, ngithi ungayona imnqolo. Uyiphaka uphinde ubeke edolweni ufana sikwazi nokuxosha umphangazana. Kunjalo. Ngithi hayi bafana bakithi, lo nyaka ufana simshaye esadakiwe, siyamlinda nje. Abuye esekhosozela ethi uzoxolisa bese simshaya. Letha amanzi mfoka mkhulu, mana ngikuxoxele nansi indaba. Ziyenza khona kanye kanye ngathi ihleli ndawonye zonke zangakwethu. Ubomhlanzi umfoka Gwala, usomopho umfoka Mthembu, usiyakanye umfoka Cebekhulu, unkulumo umfoka Khumalo. Bese ethi kancane ushuni umfazulu wathi he, angiyazi njalo yasebhanana. Umntezi etelebhela lo njengembongolo kamkhulu Mapitshana, ngithi ziphi imbongolo? Yindlela yethu ngiyithe restaurant bafana ngiyi-restaurant enkulu, ngithi umuntu nomuntu ngizomphakela bhizile. Umuntu nomuntu ngizomphakela kodile kulo nyaka. Wegqizile awuphakele lo wangakithi lo. Mana ngimuphe zakho. Wena umlomo kalikhuluma iqiniso, uhlala ukhuluma amanga nenhlebo njengomama basika ibuya. Wena uligazi eqashe begazi elibabazakhela ugazi okhuluma ngamagama abantu abaphatha imali. Hey. Bayokubuza mhla zikubambile intambo zelweni ukuthi wenzani lo mfana, wenzani? Utshela umagibela sekwequbha nedonsa itulo amaqeda khanda itulo lokuyofuza inja kamthakathi. Asahambe nqulwane mfokamthembu uthepha ifoto magelezi lasibona unyazi lezulu. Asahambe komishi mfokantombi usithebele senkunze bonke. Bathi ayiwadla amatilozi ayidonsa ngikhohlisa. Asahambe nkemba mfokanqobo phansi enkandla bathi mgwaze ngenkemba mgwaze uzombulala umkhipha ama-isayi. Ayiba malahle mpumalanga. Asahambe 66 mfokathembo lempela bathi inkomo ethukisele phansi enqulwane. Bathi mshele umshana azaqome vele kusona isihlobo. Asahambe mehlo mfokamthiyana, asahambe makhula ngehlathi mfokadlala. Asahambe mlayezo mfokansele bathi umtsinzi into okuyimilela ngeke kuyenze lutho ngisho usuthanda. Asahambe dog mfana, asahambe delicious phansi mkhomazi. Kunjalo kunjalo bafana bami, ngitshela izindaba ngizakhonya khona e-GMG studio. Hamba nomude mude umfowagumede. Usiza umfowagumede. Ubhejane umfokamgqumo. U-Anele umfokajoyisi. Yezanga kwethu-ke lezo bafana bakithi masekucopha-copha zona vele yedlule yasempangeni. Awubaqashi ngani labafana? Mansizwana, vele abafana bakithi abayihambi indlela. Basoba yong. Dede yong suka. Awu niyakhala abafana bakithi nithi sibiza iy'nsizwa, nithi sibiza iy'nsizwa zamakhumbi, sibiza ama-ona. Enganivele umculo wethu uthandwa yizinsizwa, ukhushulwe yizinsizwa. Shemababa mfowethu kaKhane. Uhamba wedwa namhlanje mfowamboma, ziphi iy'nsizwa amafejefeje into ezimnandi into ezomsotsha phansi. Ziphi iy'nsizwa othembela umfowamachoba, bapho diski umfowakhuzana, bapho mashimane, bapho mzala bakho omaqhudu umfowagcana, bapho makamela umfowamkhizi, khonze iy'nsizwa ngithe khona ngolwesihlanu. Aweshe siphiwe mfowedlamini phansi exoxa khona kwetsho, hamba wedwa namhlanje liphi ibandla? Bapho Denise omashansini, bapho khansela umfowangonyama bathi shende le ndima. Bapho Nkululeko mfowazulu upelepele odliwa abadala ubabela ngisho abadala abafundileyo. Bapho fenda qala bathi fenda amafenda inkona fenda qala ingakafendi ezinye insizwa. Bapho xekeleshe phansi exoxa. Eshe DVD wagwala ziphi insizwa? Bapho Mpanza phansi eMandeni, bapho Mndayi, bapho Sakhile, bapho Ntathu mfowamhlongo, apha amawele phansi eDilegasi. Aweshe egatsheni phansi endwedwe, eshe enqobile mfowantoni. Bahamba wedwa namhlanje bapho Mancinza emzinyathi, bapho Sangoma umfowazonji, bapho Mathula umfokamkhizi, bapho Khondomo umfowamkhizi, bapho Fereli isiqoqa sasendiya, bapho Simanga, bapho Vinduku umfowabiyela. Aweshe Ncushela bajabaza wedwa emgwaqeni ziphi insizwa? Bapho Bhola ukwangubane, bapho Mfuneko, bapho Tathugodo, bapho Mzobe phansi eshona. Yebo mlezo somthetho umfokabhemu phansi kwelakithi empangeni wathi zohlala uhlabana njalo mfana ngoba uyalalela futhi uyayithanda insizwa, vele umculo wakho udunyiswe zinsizwa. Wayivuma umacindezela umfowandemane, wayivuma ulindawo umfokakhwela, wayivuma usomgatsha untombi edlofakazi phansi emhlathuzi, wayivuma unjomani, wayivuma umfundisi. Zivume zonke zangakwethu kwa-A rank zathi shaya ingoma mfana sohlala sisemva kwakho. Aweshe Dave kwancobo coba mfana ngithi wuwo thatha inqumo umkande ngimncane ngiyojika phela ngoba ngumuntu. Eyi ngoba umuntu ziphi iy'nsizwa opholisa umfowahlomo, bapho Gedlana umfowadla, bapho Cila umfowamaphanga, bapho Bhuti Sinothi umfowandlovu, bapho Juni umfowamahlaba, bapho Shizi umfowasibisi, bapho Nkongo umfowandlovu. Aweshe mfowethu mfowasikakhane phansi enkande emahlathi amnyama. Bahamba wedwa namhlanje wanqa ziphi iy'nsizwa? Bapho Sibhumbu bapho babuza kushiya umfokamkhizi, bapho Musho umfokalahambula phansi eLimpopo, bapho Thobani umfokazakushiya, bapho babuzungu ziphi iy'nsizwa liphi ibandla? Basoba yong. Suka. Idase inensizwa wemetropolis waseThekwini ningabavimba abafana bakithi noma begijima ngesipiti esingaphekwa amandla. Usamgeje umfokamthembu, Sibonele umansizwana umfokamabasa, Urazi umfokamthembu phansi eshowe, Umlondi umfokamswele umfana onemonto egadwa ngetasa nje egadwa ngomnsizwa phansi ecinci empangeni yomtuba. Bese ngiyivala ngokhwezi umfokanduli khona njalo kwezangakwethu kwaphela. Kunjalo kunjalo bafana bakithi, asambe mbongi kwahlela, asambe bhatata mfokadlamini, asambe mazinyo mfana bakithi. Lophuku khese. Mawuthi insizwa wobani na? Mawuthi insizwa wobani wemfana? Mawuthi insizwa wobani na? Mawuthi insizwa wobani na? Mawuthi insizwa wobani wemfana? Mawuthi insizwa wobani? Mawuthi insizwa wobani na? Mawuthi insizwa insizwa ngobani na? Umfana wenzani isikhathi sakhe ubona ukuthi zincenga. Umfana wenzani isikhathi ubona ukuthi zinisabana. Lo mfana wenzani isikhathi ubona ukuthi zincenga. Yena ngulale lo mfana kunini kuzo akeza. Yena ngulale lo kunini kuzo akeza. Yena ngulale lo mfana kunini kuzo akeza. Umfana wenzani isicela ubone ukuthi zincenga. Umfana wami ungubani wawutshela umngani ukuthi ungathintana. Umfana wami ungubani asho wawutshela ubani ukuthi ungathintana. Mina ngumfana wedlanzwe wena umfana wendaba wawutshela ubani ukuthi ungathintana. Mina ngumfana wedlanzwe wena umfana wedlanzwe wawutshela ubani ukuthi ungathintana. Uzana nonke nihlanganyeleni ke manje ngoba umfana wenza ngamunye ngomshaya ngaphandle langaphakathi ngimhlahla ayowa bese ngigiya kancane nje ngishaya isihlangu sami ngibuyele eviyeni lalithi emshokansizwa. Hlangana mkhiya sisho giya, hlangana sisho giya, hlangana mkhiya sisho giya, hlangana sisho giya. Suke sewileke umfana mase sisho njalo. Isibhaxu bhaxu sababhaxula kayedwa bhaxula abantu kangaka ezibhaxa amahashi. Ubhathaza loncala lukodwa dlula usingelela lukwaphothi umlenze kwagogo bangifulase ngiyobona lokho. Ah, yenzini indaba ngoba libonakala selidizwa na izifundisi imbala. Ye ushuna amabhingi ngawina abafana hayi. Ungabuza umongameli wawo ungizwe umfoka Mchunu. Useyimi njalo wethu ngojaba simnika ngidudula amayeke 7 iqhumane mshila mkhulu aserashiya. Unogwasho kathe unqelethi indaba zinkulu sidlulela phansi kwamaskandi. Phecelezi ufondo endimeni isemandleni hey bawucindezela la bonke amakabizwa. Sesiyathula nje ke sijeqeze sibuke senza ngathi asiboni. Uma bengashindwa ngasemhlophe oh Nkosi yami sebeyofika ke nabo nembalanyana yabezinhlobonhlobo. Yona nje amningi sebenza bayikhonta namagama abo ukuthi bahobani inhloso nje bafuna ukuzenza mina. Hayi bo wemadoda ingakale. Icala lithi umsundwa ngakubo. Umashachitha njengomthakathi ongenasithupha okhonjwa ngamina abanye bebekhonjwa ngey'thupha. Umshawushile, umfulangasho, amahithi, ubusika nehlobo. Into ehlala igobhoza njalo nje besinambitheka kamnandi ekugcineni. Phela mina ngumfowamisa afundisa engafundile ugalaxa ibheka incaphela zikakhinto mbena singazohlala ngale mzini. Ukwanda kwaliwa bakodwa ungafuni balanye ukuthi balanye mnakwabo yokwanda umuzi ube mkhulu. Akusiwo umthathu kuphela nabakodwa balo ukuthi umuzi ube mkhulu ngoba ufuna ukuba ngayedwana endodeni. Ufuna ukuba usigodwa ngomile phela. Ubhande nobhulukwe usicathulo nosokisi nqola noseyini umasikandi ngesiginci kuphila ndawonye kanjalo nolingisa kanye nomashantana kuphila mbhede nodwa-ke nakho imphemeke leyo. Yeyi mina nokhumbula njalo ukuthi ubugqagqa buthenga ukuba buyathengwa ngabe sebephelile abaculi omashonisa. Isivunguvungu somomkhulu esivungu sendaba zasedifistali singifica ngithethwa shasha phezulu e-fourth floor emabhoseni intaka zamashenga ngibabuka amakhanda behamba phansi lapha esitratweni. Ye ngibona umajimiza khumula uyibuko wayifaka waphinde wathi wayibuyisela ngathi yeyi fusek mani majimiza mani mfana mani fusek mashimiza mani. Ngimvumavumana wathi afunqayela lonke izwe lamabhinca lathi hey siyakuzwa mfokadolashikombo siphakela khona futhi kuyasithokozisa ngisho ngoba kuye kwajabula umazekhofu mfokathusini umboniseni umfokakhumalo othukela udumo lethawuzeni wajabula uhlala umfokasithole emsini unathi umfokacele enkathi ukodolo umfokamdletshe usihle umfokagumede phansi emacambini umashonisa umfokamakholo untwathi umfokamakhunga ebambini usikasihle umfokamkhwanazi phansi eduhlulu utavusa umfokamkhisi umzukulu ka-esha ulungani umfokamkhwanazi phansi amatubatuba kwankoma kayixoxa bagiya kancane umahhala umfokasithwele khona la emlunyeni wathi hhayi khona ngiyakuzwa makhelwane. Wajabula usayizela umfokantombela ukhithi umfokaduma kude emsinga emachumini umnikanisi umfokazuma khona futhi emsinga emachumini umzameli umfokanjoko emahulazi wajabulana washaya phansi ngonyawo umsawenkosi umfokabuthelezi emahlabathini edlebe wathini yahle yahle. Wagiya ukhulala umfokantula enkani wajabula umqapheleni umfokamadlala emsini kanye nojob umfokamzimba emsini ushamela odrayiva baserandburg umduduzi umfokangwenye ematubatuba usipho umfokabuthelezi umjolo umfokamselele babanabo uzwele umfokandlovu enkomfuzini uminista umfokamkhize ehluhluka moses umfokahadeko kwathamela kanye no-jb umfokamcunu phansi benqambithi bafela ubale 150 mawuthanda nonyokanyoka umfokamkhize ehluhluka libofu ifuna umfokamaphanga basa sipanela phela isipanela esikhulu-ke la unumber 17 Hus kanye nophatha umjovo umfokambatha phansi andlala abantu washamulaza omncane usiphamandla umfokasangweni enquthu wajabula umhlobo umfokamaphanga u-lv mafuso kwahlabisa usolakala umfokamnyasa kwanongoma wagiya wazama ngomlezo wothi khipha keshi umfokasikakane kwamncane khondensi umfokambuyise emasini bageshana Khuzana unisekelele kakhulu, Khuzana uzolimala phela, Khuzana unisekelele kakhulu, Khuzana uzolimala phela, Khuzana unisekelele kakhulu, Khuzana uzolimala phela. Ngithi zasheshe zamncoma zathi useshane sobuse ziphi nasalindawo lomfana wedelela phela ziphi nasalindawo lomfana wedelela phela Khuzana mfana sedelele kakhulu Khuzana mfana wedelela phela. Somnqumelo bhekweni, somnqumelo bhekweni, boshona besililo nini. Thina somnqumelo bhekweni, somnqumelo bhekweni, boshona besililo. Kuzalomfana sedelele kakhulu, kuzalomfana solimala wena. Nhlafuna ngandela ndela nginukelwa i1000 hlikihlo mandela ndela ayesa ama1000 yeye wena nhlafuna ayesa ama1000 nami ngiyafisa ukuba nemali njengoma1000 nami ngiyafisa ukuba nemali njengoma1000 ibe nemali ngibe umzimba wokalimali ibe nemali umzimba wokalimali ibe nemali ibe nemali njengoma1000. Iphakethe liqinile, iphakethe. Ibethe liqinile likaGewa kwaNgcobo. Iphakethe liqinile, iphakethe lamadoda. Wemnyakanyaka, wemnyakanyaka, mina ngizabalaza. Wemnyakanyaka, wemnyakanyaka, mina ngizabalaza. Ulaba libiso lelami, libiso lelami igama kwabacaphula kusale ngigwilike lami lelele wephakethe lamadoda balibiso lelami, libiso lelami igama kwabacaphula kusale ngigwilike lami liboleke iphakethe lamadoda. Iphakethe liqinile, iphakethe lakwataba. Ngifuna iphakethe liqinile, iphakethe lamadoda. Ngifuna iphakethe liqinile, iphakethe lamavava. Ngifuna iphakethe liqinile likaGewa kwaNgcobo. Balibiso lelami, libiso lelami igama kwabacaphula usale ngigwilike lami liboleke iphakethe lamadoda. Wayidlala kamnandi le ngoma yakho emajayivana yeyayibusa. Wayidlala kamnandi le ngoma yakho kokuteli ngengakuyithatha. Wayishaya kamnandi le ngoma yakho emfokamisi yeyayibusa. Ngingojinelele yinojinelele kulo mculo nizingqelele na yini ngqele kulo mculo ningojinelele bafana yini ngonyama kule ndima. Wayidlala kamnandi le ngoma yakho ekokukheleni engakuyivusa ningojinelele bafana. Usuma asman nomfo waceleleni koshefti nje yini bafana. Usuma tshitsho umfo wamayathe mutu uthi yini bafana. Kusho usiphelele umfo wamakhobe nqini uthi yini bafana. Usho usheks umfo wafeni wadlaze koshefti yini bafana. Usho ugay umfo kaNgcobo wadlaze kwamakhumuthi yini bafana. Misandile kwamanda phansi lephana uthi yini ngwenyama. Usho ukhulubusa umfo kaZuma phansi lephana mahlathi amnyama. Nomaqhinga umfo kaMbatha uthi yini ngqubu zale mculo. Kusho usimdolo mntakabiyelo, uthi yini ngomncane nobhudla kashakazi phansi lekhono, uthi yini ngomncane. Kusho ubhike umboka phansi lemphangeni, uthi yini ngomncane. Kusho usigqemezi umboka phansi lekwacesa, uthi yini ngomncane. Kusho umongameli wamabhinca umfoka Mchunu, uthi yini ngonyamama. Kusho ubingelela umntakampahla phansi kwanongoma, uthi yini ngqongqo. Kusho umzwa umfoka sitholeleni enkandla, yini ngonyamama. Kusho uphilani umfoka ngubani emzini, uthi yini ngqongqo mculo. Kusho umbongo umfoka Gumede phansi kwangoni. Kusho umthobisi umfoka Sithole phansi lenenkandla emahlathi amnyama, uthi yini ngonyama, yini ngqungqulusa lo mculo, yini ngonyama. Wayishaya kamnandi le ngoma yakho mashayivane, engawivusa. Wayidlala kamnandi le ngoma yakho njengawithatha. Wayishaya kamnandi le ngoma yakho njengawivusa. Ingojini nqaza lomculo jikelele, ingojini yini nqaza lomculo. Ope, yawa, owuthi kuyowashada. Ope. Wento mina ngibani uma ngimuhle kanjena? Wento mina ngibani uma ngimuhle kanjena? Ngaze ngamuhle, ngaze ngamuhle, ngaze ngamuhle wento, ngaze ngamuhle wento, ngaze ngamuhle, ngaze ngamuhle, ngaze ngamuhle wento, ngaze ngamuhle wento. Wensizwa ngangibani, wensizwa ngangibani uma ngigeze kanjena, ngigeze kanjena. Wensizwa ngangibani, wensizwa ngangibani uma ngigeze kanjena, ngigeze kanjena. Ngagqoka kahle, ngagqoka kahle wensizwa, ngaze ngagqoka kahle, ngagqoka kahle wensizwa, kahle wensizwa. Awushiye umona wempilo, uvume ngigqoke kahle. Awushiye umona wempilo, uvume ngigqoke kahle. Awushiye umona wempilo, uvume ngigqoke kahle. Ngagqoka kahle, ngagqoka kahle wensizwa, ngaze ngamuhle, ngaze ngamuhle wentombi. Uma sesigezile thina ngikhulume, thatha umuntu wakho umsusela ngoba uzoyisola. Uma sesigezile thina ngikhulume, thatha umuntu wakho umsusela ngoba uzoyisola. Uma sesigezile thina ngikhulume, thatha umuntu wakho umsusela ngoba uzoyisola. Kodini wemama. Lana sidla ukodini we, siphinde sidle ingane. Umuntu wakho umuntu wethu, kodini mama. Lana sidla ukodini, siphinde sidle ingane. Umuntu wakho umuntu wethu, umuntu wakho umuntu wethu, umuntu wakho umuntu wethu, kodini mama. Lana sidla ukodini we. Wentombi shawaluvalo maqonde namehlo. Wentombi shawaluvalo maqonde namehlo. Siqala ubonana ngithanda siqala ubonana. Wentombi shawaluvalo maqonde namehlo. Siqala ubonana ngithanda siqala ubonana. Khona lento ichaza intombi umasigezile baba. Khona lento ichaza ingane masigezile manje. Khona lento ichaza intombi masigezile baba. Uvuma ngigqoke kahle. Khona lento ichaza ingane masigezile manje. Uvuma ngigqoke kahle. Amaqhawe awalalanga, awalalanga, iyasazovuka phela. Amaqhawe awalalanga, awalalanga, iyakucenga manje. Amaqhawe awalalanga, awalalanga, iyasazovuka phela. Wokulele likhulu kulesiya ntaba saseNquthu, kulele insizwa. Wokulele likhulu kulesiya ntaba saseMsinga, wokulela amaqhawe. Kulele likhulu lesiya ntaba saseNquthu, kulele insizwa. Kulele likhulu lesiya ntaba saseNkandla, wokulela amaqhawe akithi. Thina sasonika, sasonika, halela amaqhawe. Thina sasonika, sasonika, wozilela insizwa. Thina sasonika, sasonika, halela amaqhawe. Thina sasonika, thina sasonika. Kulele likhulu kulezi ndaba zaseMtubatuba, kulele insizwa. Kulele likhulu kulezi ndaba zasoLundi, kulela amaqhawe. Oh, kulele likhulu kulezi ndaba zaseShowe, kulele insizwa. Kulele likhulu kulezi ndaba zaseMtubatuba, kulela amaqhawe. Oh, kulele likhulu kulezi ndaba, kulela amaqhawe. Oh, kulele likhulu kulezi ndaba zaseNkomazi, kulela amaqhawe. Oh, kulele likhulu kulezi ndaba zaseNkandla, kulela insizwa. Insizwa amaqhawe lawo, shokubona amathongo nje. Insizwa zadlala ushameni. Sasomile, sasomile, halela maqhawe, thina sasonile, sasonile, thina sasonile, sasonile, halela maqhawe, thina sasonile, sasonile, ozileli okulele okulele amaqhawe awalalanga, awalalanga, amaqhawe awalalanga, awalalanga, sasoni, sasoni, halela maqhawe, sasoni, amaqhawe, sasoni. Bangobani, bangobani, bangobani na, bangobani Sobashaya ngengoma, sobashaya, sobashaya, sobashaya ngengoma, sobashaya ngengoma, sobashaya, sobashaya, sobashaya ngengoma, sobashaya ngengoma, sobashaya, wasikhonzela kubo, wasikhonzela kubo, sobashaya ngengoma, sobashaya ngengoma. Mhlahla. Awuthathe amavula mfowethu, awuthathe ngane kwethu. Khuluma soldazi. Awukhuphuka, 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 awukhuphuka. Ngifuna ukuza ugenqeza wena. Shaya. Awunoma ngabe bayafika sibesabisaliwa. Bangeke bafike wakithi umefisela. Bayobaleka insizwa asefikile saliwa. Naboka mfana ngithi baleka baleka qela mfana Ufikoka badia mfana ngithi baleka baleka qela mfana Izosha ngempela lezi, izosha ngempela lezi, zisha kalokho kimi namanzi. Izosha ngempela lezi, izosha ngempela lezi, zisha kalokho kimi namanzi. Fikoka badia mfana ngithi baleka baleka qela mfana. Fikoka badia mfana ngithi baleka baleka qela mfana. Naboka badia mfana ngithi baleka baleka qela mfana. Izosha ngempela lezi, izosha ngempela lezi, zisha kalokho kimi namanzi. Izosha ngempela lezi, izosha ngempela lezi, zisha kalokho kimi namanzi. Izosha ngempela lezi, izosha ngempela lezi, zisha kalokho kimi namanzi. Fikoka badia mfana ngithi baleka baleka qela mfana. Fikoka badia mfana ngithi baleka baleka qela mfana. Naboka badia mfana ngithi baleka baleka qela mfana. Izosha ngempela lezi, izosha ngempela lezi, zisha kalokho kimi namanzi. Izosha ngempela lezi, izosha ngempela lezi, zisha kalokho kimi namanzi. Bye. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela ngesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela ngesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Wensizwa we, wensizwa, leso sibhamu sabulala insizwa, siyabulala. Ukushumayela nesibhamu yazi siyobulala, siyabulala leso sibhamu. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela nesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela nesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Wensizwa we, wensizwa, leso sibhamu sabulala insizwa, siyabulala. Ngokushumayela lesibhamu yazi siyobulala, siyabulala leso sibhamu. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela nesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela nesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Wensizwa we, wensizwa, leso sibhamu sabulala insizwa, siyabulala. Ngokushumayela nesibhamu yazi siyobulala, siyabulala leso sibhamu. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela nesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela nesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Wensizwa we, wensizwa, leso sibhamu sabulala insizwa, siyabulala. Ngokushumayela nesibhamu yazi siyobulala, siyabulala leso sibhamu. Wensizwa, wensizwa, usha ubhekele, usha ubhekele, wensizwa, wensizwa. Nazi indaba kaGude manje unamboza nendlebe mina ngiza nendaba. Zethulwa mhlokolozo inkunzi eyinkonto emagada kubaba zibanda kuchasisa kithi insizana zithi gada sonakala uphungula inkani. Umthetho ecala ngelona elakhe. Usalingazana imbili ecazelana ukobe ngozamcolo encadi unyathela ngezinti nje uyishiye phi izinto. Idume ezasushonakala ngaphezu komfula inadi kwakhala umaye kwathiwa kodwa abafana bakazonna banjani. Ngithela muva kuhle kwembumbe yadliwa isanusa sasemanguzi qeda sahluleka ukushaya umhlahla. Sivule sasathimula igazi saphetha ngokudonsa ibhodlela elimhlophe endumbeni sathi sikhuphula abadala. Kepha lutho ukufika ey'nkingeni zami. Nqaba kuthola kuhle komhlaba wehashi ngoba nezangale kwentaba insizwa zahluleka zazingicelela ngawupondo namashumi. Kunalokho kuwazona nga-one by one lokhu imile njengozondile. Ngibonga ingilosi kanye nedlozi lami ngoba nakuba ngisaphefumula ngenxa yakhe. Ngingiphetha ngomabambezela sheyi to sheyi isibhamu somnabana bangishaya ngosehla senyuka. Uye wathi uqeda ukubuka umntakamashobana phansi emkhondo. Kufanele ngabe uyaqhosha uyaqholosha phela siqinile leso sandla. Uzikize emthonde kuze kagogo uthule mangela intombi kaNgubane yize sathusa unyamboso wabaleka wadlula ikhoyo ongena egwaqo. Bathi abake bembone ukuthi besabona indoda egcabile eqale phansi eceleni empunzini. Phela ngumfo kaMlunguza mina. Ishumi lamadoda ehlangene nenye ishumi lamadoda bese bethe bazisuthweni. Usikinga mthwalo ngoba ezizogqugquzela umndethe ezilomba basesigodini sasenhloko. Ihlamo! Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela nesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Hayi hayi wensizwa musa ukushumayela nesibhamu lokuthi unayo inkunzi. Wensizwa we, wensizwa, leso sibhamu sabulala insizwa, siyabulala. Ngokushumayela nesibhamu yazi siyobulala, siyabulala leso sibhamu.